Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMupasonic. Isicelo ngizokubalekela kufanele ukulike, ukusubscribe kakhulu ukuthi ube yimember ye-channel, unikele ngemali engango-R9 njalo ngenyanga uma ufisa ukunikela noma ngaphezulu kwalokho. You can also use account number ekhona kwi-channel ongakwazi ukuthi uyisebenzise. Inamba yami isense kuphela uma ungumlandeli, uma ungayena ungayisebenzisa asikho isidingo salokho ukuthi ungayisebenzisa. Kanti isense kusongola ekuseni kuya ku-5 ntambama. Sibheka la iphupho elika Gina Ndlovu uGina Ndlovu, phela ngaze sibonga saka Gina, so I thought it's Gina Ndlovu, hayi bonke ezimbili, so uGina Ndlovu not Gina. Khona sikhona sibonga saka Gina uGininda uGininza futhi sikhona njalo. So la uGina Ndlovu uthi sawubona ekhaya, ngiyaqala ukuba sekhaya, ngicela ukubuza uphupho lunywa izinja. Ngibuzela omunye, usho ubuzela umngane wakhe. Inja iyavela njengomuntu, inja makunomuntu othile one-character ethile uyavela kuvela inja, kanti uchaza le character lo muntu. Futhi inja iyavela makuvelwa idalo zomuntu ikakhulu ezimvikelayo, yabo. So usho sibheka kayi-2, sibheka kayi-2 isidalweni sibheka nasemlini. Number 1, ngenzeka la uphupha inja kupha olubiki uma ikuluma. Lokhu kusho ukuthi kumele uqaphele noma ukhuleke ngamandla ngoba ungase uhlaselwe futhi ukhashelwe izitha zakho, yabona. So Amahubo 22:20, sindisa umphefumulo wami enkembeni, ukuphila kwami esandleni zezinja, emandleni izinja. Kanti kwaba seFilipi 3:2, xwayani izinja, nixwaye izisebenzi ezimbi, nixwaye abokusika. Kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha inja uthola ukuthi uPaulo bemekuluma osuke lichaza ulindele ukuthi abantu osondelene nabo bangase bakulwise wena ngenxa yenzondo noma ngenxa yentukuthelo. Amahubo 22:16, ngokuba izinja ziyangibunganyela, umbonda wababi ungizungezile, isandla sami nezinyawo zami basibhokozile. Kanti number 3, kungenzeka futhi uphupha inja noma izinja kube uPaulo bemazikulumo osuke lichaza ukuthi empeleni uzungezwe abantu abambi, abanobutha futhi abanonya, abakwakhela uzungu ozobabona kungekudala ukuthi ke bazama ukukulimaza, bizama ukukusongela, bizama ukulwisa, yabona, noma bizama ukukuhlasela kungafanele. Kwaba seGalatia 5:15, kepha uma nilumana nidlana qaphelani uba ningaqedani. Amahubo 59:6, bayabuya kusihla behlaba umkhulungwane njengezinja bezule emzini. 4, ngenzeka uphupha izinja uPaulo umazikuluma lungabe lichaza ukuthi hayi mani idala zakho aziseyithukuthele futhi seziza kuwe ngolaka ngenxa yokungenza okufanele nokulindelekile, uyabona. 5, uma uphupha izinja kungenzeka la kuba uPaulo bemazikuluma okuchaza ukuthi kumele impela usukuma uthole usizo kubelaphi abake bafaki bethu ukuhlola lolu daba uba kungenzeka idalo zakho seziphenduliwe ukuthi zimelane nawe manje siqu, yabona. So kufanele usukumeke bezobona ukuthi ngabe lezi dalo ziza ngolaka ngoba kunento ongayilungisayo noma seyiphenduliwe ukuze zimelane nawe, sezimpilo yakho ibe nzima, ingabi lula, ingabi inhle futhi, yabona. Siyabonga. Inamba isenze kuphela ngomlando le-channel ungayisebenzisa isidingo salokho asikho. Isenze 9 ekuseni na 5 ntambama. Siyabonga.